everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and namhlanje ke sekhuluma ke ngomkhokha. Well ke guys, istories ke libhalile ke lathi ke ukukhala ke kwababukeli sekuzwakele ke kubabhali ke bomkhokha. Bathi ke ubaba ke uMbuso Khoza oyidlala indawo ke kaMaphalala owahamba kulomdlalo ekuqaleni kwalonyaka bathi ke uyabuya ke uyashutha futhi ngenxa ukuthi ke ababukeli kudala ke belokhu bembuza bethi kanti uMaphalala ke ushoniphi. Umndeni kaMaphalala guys wahlakazeka ke nonkosikazi wakhe wahamba naye uMaphalala wahamba kwase kuthi ke unokubonga wahamba ke wohlala ke emzini kwaMthembu. So guys ke bathi ke emva kokuthi la inkundleni zokuxhumana abantu becomplain kakhulu bebuza ukuthi hawu kanti uMaphalala washonaphi bemfuna bethi akabuye bafuna ukumbona ke kulomdlalo kusho ukuthi ke guys abadlali noma ke ababhali bomdlalo bethatha isinqumo sokuthi ke bambuyise ke bakithi nakuba ngacaca ukuthi uzoqala nini ukubonakala emidlalweni isibili kodwa ke bathi iqiniso ukuthi ke ababukeli bazombona ekhuza ibuya kuwona lo mdlalo kungekudala. Kuthiwa ke ubaba uMbuso ukhale ngokuba matasa wacela ukuthi ke abuye athintwe okuthe uma isimthinta intatheli ucingo lwakhe bese likhala umlibe. Kodwa guys basho njalo bathi impela cha useqalile ukushutha uyabuya ke impela ubaba ke uMbuso Khoza obedlala indawo kaMaphalala laphana ke kumkhokha. Well guys, do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke kuyakujabulisa nini ukuze lezi indaba lezo ukuthi uyabuya baMaphalala noma futhi ubungenankinga nokuthi ubesevele sehambile nanokuhlukana nje komndeni wakhona uyabo. So guys, yeah, do comment below and share your opinion. Bye.